induku zamabhaca ayishayizi yavuthulula umzondo kabamzonda ngoba yabatukela bathi umthakathi obhenqe ngekhubalo ufike ekhaya lapha dlala bhuti omdala kukona ukuthi ke njengoba uthi mhlambe nawe kubone ngeke ungifice mina ngithi ngosebenzela emkhukhwini egoli akho ndaba egoli into abaziyagadwa ngokaya kanjani eminyangeni kunomdlalo mawukuthi uthi wena ngiphathela amampondo izulu awukume ngale kukhala impembe lesitestana phela sibone ukuthi umandla yini before ugunyazwe into wena ngithi kufanele noba uyofuna umsebenzi moyofuna umsebenzi uyatestwa yabo ukuthi okay wena ukulungela yini ungena kule position nani nakhona eminyangeni before ugunyazwe kumele zikuvivinye zikunethe mawufile ufile and futhi asinandaba nawe kusuka lapho uzofunqatshwe ekhamba kuyothwetshula umoya wakho usetshenziswe trick le yanto into ejulile ya ungaboni nje sekumdlalo ukuthi nje umuntu athu inyanga nje vuswa phambi kwenzendlela kube nezinto ezivuswa emalibeni masikhuluma ngamaliba sikhuluma ikhona into ekuthiwa ikhwana lapho kuhlala khona otikoloshi ikhwana yabo lapho kwazi mawuthi ufuna ukuyokhanda utikoloshi uthatha amafutha kaXama wamixe ngendlela yakho uyowathobulisa khona bese aba amafutha katikoloshi so uzowenza kanjani amafutha katikoloshi egoli ngoba phela egoli akho imfudlana yabo akho ngishihlela somphafa umlahla nkosi lapho esikwazi ukuyophatha khona asikwazi yabo sengisholo ukuthi that's why ngithi ke mina kahle isikhathi esiningi izinyanga ezigaya iqiniso zisemakhaya Dumela ngomolweni sanibona nengizima Afrika ngiyabingelela igama lami ngingusazo kwasibiya siyabingelela enkalweni zonke nengizima Afrika North East South kuwonke nje ama province empumalanga entshonalanga sithi bakithi sesifikile sigalekile ngiyakhuleka kinina bakamdlokombane vukudla amadoda ngiyabingelela kinina nonke abesilo ngiyabingelela kinina bakamdlokombane vukudla amadoda nabezulu elimnyama elingene ngomnyama lapha ke kwakhangela amankengana nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha nina bakanoduma ehlezi kamenzi sesifikile sigalekile kuyona lapha ke TRC TV sithi iThemba podcast iThemba la bonke abantu abakhona ke phansi komthunzi welanga okwakho like subscriber wenze sure ukuthi you share this video also siyazi ukuthi ke kuyimpilo ngaso sonke isikhathi ukwenza ke into enjalo kuthiwa ke isupport ke imahala but ke namhlanje ngihamba nomelaphi wendabuko osasemncane ke ngokwenyama kodwa ke osekhule kakhulu ke ngokumphefumulo wakhe igama lakhe uDokotela uPhungule qhala kithi sikubingelele sikwemukele kuyona ke iTRC TV asithokoze phakathi kwamagumba manomhlaba kuzona zonke inkalo othi lo mbukiso bese uyafinyelela khona okhuluma uDr Phungule umfula mncane nenzulwazi ngaphasi kweintaba zamabhaca phansi le kwela kithi emzimkhulu lapho esisuka khona ikhawela kithi siyabonga ukufika kwakho ngiyazi ukuthi usike saba nawe before abantu abaningi bakhala ke qhawela kithi bathi le ndoda ibukeka incane ngokwenyama nangokweminyaka kodwa ke inzululwazi ngempela njalo mntaka mkhulu enjalo lento sayingcele emakhehleni funisela siyiphimisele kubaba sikuveze nesinzi sayo sikhe phansi empandeni ayikho emoyeni ngoba ngithi ijulile funisela sijuleke nathi injalo kehla so mhlambe umuntu ongakubonanga kuma previous episode mhlambe sike saba ne episode A1 la kwiThemba podcast before ngifuna ukuthola kuwena la Dr Phungula ukuthi uma sikhuluma ngokwelapha mhlawumbe abantu namhlanje ba confuse kodwa ke ngokubheka experience yakho nokucacisela umuntu osekhaya yini ubunyanga sizoqala la ngonyama ukuthi lezi izinto funisela sikwazi ukuthi sihlukanise qhala kithi sinomuntu ekuthiwa isangoma sinomuntu ekuthiwa igedla sinomuntu ekuthiwa umthandazi futhi lokho funisela sikwazi ukuthi angeke saphila ngomuthi sonke singeke futhi saphila ngamanzi sonke engakho mina njengoba ngigedla ngiyane ngithi unisela ngathi uma ufika kimi ubese wazi ukuthi yakhe indlela iwelele ngakuphi because sometimes kuyenzeka ukuthi wena uyofuna umuthi kanti abantu abaphila kona babesebenzisa amanzi ukugedla ke into kanje masikhuluma ngamagedla sisuka sikhuluma ngabantu laba abajulile kakhulu ngiyane ngidabuka umuntu mangaba eyibiza ngenyanga engayazi imfihlelo yobunyanga ufuna ukuya lapho igedla ke mntamkhulu sikhuluma ngomuntu o dangerous
because umuntu okwazi ukugaya lezi zinto lezi sikhuluma ngempande, masikhuluma ngempande izizwe ezimnyama, ezimhlophe, ezibovu ngoba nazo ihlukahlukene. Uyakwazi ukuthakatha, uyakwazi ukuphilisa. Okay. Igedla sikhuluma ngomuntu ongenayo into engathi isesekelo kuyena okwazi ukwenza nanoma yini la akafuna ukuyenza. Kodwa masikhuluma ngesangoma sikhuluma ngomuntu lo ophila ngedlozi. Kunempande athi le angikwazi ukuyisebenzisa because idlozi lami liphikisana nayo. As much as mina ngisebenzisa lempande which means mina sengiyaphuma emgqeni. I understand. Yeah. Sibuye ke size kubathandaza abathandaza abantu abangcwele ke lapha. Okay. Yafuna uzazi ukuthi wena uphila kuphi noba mhlambe yakhe indlela ikuphi. Njoba thina sigakwazi ukuhlola njoba amanye amagedla akhona ahlolayo ngifuna ukukuchaza nalokho ukuthi khona amagedla ahlola ngamathambo, khona amagedla ahlola ngezizwe, amajaji kuyashiyana. Kodwa mina njenganegedla angihloli. Okay. Ngigaya impande kuphela. Yeah, ngoba lezi zinto ihlukene ngokwami ukwazi kathathu. Umthandazi, isangoma, inyanga. Yeah, ubunyanga bethu buhlukile ke kuyenze kube igedla ube udokotela kuyahlukana ke. Kuyana nawe ukuthi impande uyifunde kanjani nanokuthi wena ugaya yiphi impande. Ukuhlukahlukana kwasingeke sichaze konke ngoba njoba sinezigodlo chaza kona ukuthi kunezinto engamele sizikhulume esizigodlile thina. Khona indumba khona isigodlo. So ngifuna ukuyithola lapha uma ngabe uchaza indaba yenyanga uthi inyanga ekuhlukaneni kwezinyanga kunodokotela nogedla nani phawula kithi uthe ukungilahla kancane lapha. Yeah, asibuye lana ke. Angithi ebunyangeni kunezigaba. All right. Yeah. Izigaba zobunyanga ngendlela yami zu7. Okay. Njoba zu7 lezi izigaba kunesigaba sokugcina okwazi ukugaya lezi zinto lezi ezijulile. Engingachaza ngezinto ezijulile mangikhuluma ngezinto ezifana nokuthi ukwazi ukuthi uvusela abantu laba asebelele ukuthula wena ukwazi ukuthi ubaphefumulise yabo. Okay. Yeah, isigaba ke naso esesinye ngeke ngisisho ukuthi isigaba sesingaki because le imfihlelo. Okay. Kuzoba nomuntu futhi oyinyanga nakhona owaphiwa yena ukuthi mhlambe agaye imbiza kuphela naye lo muntu usaseyinyanga. Kube nomuntu oyinyanga ngokuthi akwazi futhi ukuthi alaphe ngendlela yakhe but lezi zinto lezi ezijule angakwazi ukuthi azenze. For example kunezinyanga engakhona ukugaya isigubhu kodwa isibunge ziyakhona ukusigaya. Okay. Kunezinyanga egaya imbiza ezisho ukuthi once uyafika wena uthi ufuna imbiza showcase kuyona uzoyithola. Perfect lapho yena understand. So lento yobunyanga inezitepi fana nezitepisi inezigaba. Yeah. Understand. That's why ngithi khona ugedla khona udokotela kunezinyanga engekagunyazwa. Okay. Njoba mina ngithi ngugedla ngoba sengagunyazwa. Ukuthi sengakwazi ukwenza nokuthi sengakwazi ukwenza. Understand. So uhamba lapho. Mhlawumbe ukubheka iminyaka onayo mhlawumbe nokuqhathanisa uhambo sulihambile mingaki iminyaka kulolu hambo lwakho lokuba inyanga? Mina ngoba ngizosho kanje njoba ngakhuliswa amakhehla impande into engikhule ngayo. Yeah. Okay. Into engikhule ngayo khehla lami ngingasho ukuqala ukumela ngisho njalo. Ukushona kwekhehla lalengiphethe. I think ngangina 14 years. 14 years, yeah. Uqala kwami ukulapha ke ukuthi kwazi ukuthi kufika abantu because ngaqala ngokuthi kangifunde esikoleni izinsizwa mayifuna laba besimami yangithola. Yeah, sikwazi ukuthi ifike ngiyinikeze lokho nalokho. Ngokuya ke lento ngoba phela mayiphila kweni iyakhulela. Wagcina usuthakatha. Kwagcina sekukwenzeka ukuthi ke njoba ikhulela ngoba nayo inemoya yayayo. You understand? So ubugedla ukuthi ke mangaba uzoba igedla esikhathini esiningi unokuthandwa abantu abaphatha imithi yabo. Njoba ngisho ukuthi nayo inomoya wayo. Yes. Ihamba lapho. So kwaya ke ahlangana nezinsizwa egayayo impela engeke ngameshini yangithola. Makuqhubeka isikhathi as much as isikhathi siqhubeka kahlangana nabanye ukuze ngibe ngiyafika kulesi sigaba engikusona. Okusho nje manje uma uyihlanganisa iminyaka semingaki ukusuka ku14 years. 14 years asithi 12 years. So okusho ukuthi nawe usuyathakatha ngokusemthethweni manje like. Ngokusemthethweni kahle ngisafuna ukuthi siye kulento yokuthakatha yabo. Because abanye abantu abayi-understand into yokuthakatha. Yeah. Ngicabanga ukuthi ingena kuyona so that sizokhona ukuthi si-finalize because ngifuna ekugcineni uyongichazela amajaji nezizwe ngoba uke wakhuluma ngawo. Okay ngonyama. Ithi ke lento khehla lami. Masikhuluma ngobuthakathi
ubuthakathi buhle emntwini osuke efuna ukuthakathelwa, Okay. bubi emntwini osuke ethakathwa ngaleso sikhathi. Yeah. Siyaphika ngale nkulumo ukuthi ngizokwenzela umzekelo nje ozoba simple. Okay. Sizokhuluma mhlambe ngizothanda ukuyandisa kancane. Sizokhuluma mhlambe ngesichitho, uyayibona? Yeah. Isichitho uma sikhuluma ngaso ngizokwenza umzekelo kunensizwe ezisukayo emakhaya. Yeah. Zilibangise egoli ziyosebenzela izingane. Mase ifika lapha egoli bese yithola labantu ngeke ngikuhloniphise lokho ngoba bawonondindwa. Yeah. Ukuthi mase efika la egoli athola olondindwa lapha egoli. Usekhohlwa umuntu amshiye phi? Ekhaya. Ekhaya. Yeah. Akasa usekhohlwe ukuthi lo muntu unezingane ekhaya. Ushiya umfazi ekhaya. Yeah. Usephika la akasayiposi imali phi? Ekhaya. Yeah. Isichitho ke thina sisigayile ukuthi sisebenzisele lowo muntu ukuthi sichithe lo muntu ochitha umuzi womuntu. Yeah. Lokho kuubuthakathi ke ngendlela yalowo muntu osuke eshawa ngesichitho. Yeah. Kodwa naye according to indlela yena asuke enza ngayo iubuthakathi naye funisela nathi sibuyisele ngendlela yena asuke enza ngayo naye because awukwazi ukujola le ndoda yomuntu cabanga ukuthi kuzothuleka because izingane ziyalamba ekhaya. Ubaba usebenza kahle funisela sifake isichitho lapha bese sisebenzisa izizwe zokubuyisa sibuyise lo muntu akwazi ukuthi attende phi ekhaya. Yeah. Imizi yamadoda sifuna ukuthi thina mayithini mayivuke. Yeah. Masirobhisekile indoda egoli funisela sibuyisele emgqeni hlabelwa ngesichitho. Bese silanda izizwe zikwazi ukuthi zibuyise ke manje umuntu efunisela ukuthi abuyele ekhaya. Naye futhi uyosibonga. Yebo, ngoba labona undinda bahamba kakhulu ke bona mntakamkhulu. Yeah. Bahamba ukubamba amadoda abantu. That's why isanesithanda ukuthi isichitho funisela sesigaye kwenzela sisabahlaba nabo ngendlela yokuthi sisuke silungisa umuzi womuntu thina njengoba ngisho ukuthi ubuthakathi ke buhle emntwini osuke elungiselwa bubi emntwini osuke eshawa ngaleso sikhathi. Ihamba lapho. So mfethu ake njengamanje ungihlukanisele phakathi kwezizwe namabutho ule ngizobuya kuyona. Okay. Ake siqale mhlambe ngizizwe. Siya kwizizwe yabona izizwe ngonyama zihlukene kangaphi kathathu. Okay. Kukhona izizwe ezimhlophe. Okay. Njoba nezikhwama ihlukene kathathu angithi uzothola ukukhona isikhwama esibovu, kukhona isikhwama esimhlophe, kukhona isikhwama esimnyama. Okay. Yeah. Izizwe zihlukene kangaphi kathathu. Okay. Khona esibiza ukuthi isiphakamiso. Sokuphakamisa inhlanhla yomuntu. Yeah. Zifola lezo zifola under isikhwama esimhlophe ngoba izizwe zokuphakamisa inhlanhla yomuntu. Kube nezizwe zokucupha. Okay. Yeah. Zifola under isikhwama esijani kezona esibovu. Sibuye size kwizizwe ezimnyama sesiyathakatha la. Okay. Lezi noma ngakuthiwa mhlambe ngoba izizwe yinto wena mntakamkhulu efuna siyazi ukuthi impande esuke ithwebulile. Kuya ngokuthi ke ithwebula ngisafuna ukuya lapho ukuthi amabutho nezizwe izinto ezimbini ezicishe fane kodwa afani. Yeah. Njoba ngisho ukuthi ke izizwe ziyathwebula. Njoba athwebula kuyenzeka iqale mhlambe endaweni engengiyichaze. Okay. Yeah, lapho esuke iqala khona bese ziyophuthulwa, lapho esuke iphethulwa khona zihlabelwe into thizeni. Eyimfihlelo yazo futhi izizwe Yeah. ziyakhohlakalisa izizwe lezi ezokubulala noma mhlambe ezokushaya ngizoyibiza kanjalo ziyakhohlakaliswa bese kuzothi lezi ke ezifula andisikhoma esimhlophe ziyahlambululwa. Yeah. Ukuze sizokwazi ukuphakamisa inhlanhla yomuntu uzokhumbula ukuthi masikhuluma ngezizwe ezimhlophe kunabantu ekhaya abashonele igangeni abangaziyo ukuthi baphelelaphi. As much as sithi thina siyakuphakamisa siphakamisa inhlanhla yakho siyabageza laba abantu labayana ukuthi bakwazi ukufika kuwena nento ethi bayinhlanhla. Yeah. Sibasondeze ekhaya, sibabuyisele ekhaya. Noba ngathiwa washonela egoli, mangaba sesigeza wena sisuke sesigeza naye, noba ngathiwa wahamba ngayiphi ingozi. As much as sithatha igusha silibeka kwena emhlane, sithi sikuthela ngogazi lalo, bese wena as much as ugezeka la gazi lisuka kwena, nabo labantu basekhaya bagezeka bakwazi ukuphila kuwena. Sikhuluma lapho ngezizwe ezimhlophe zokuphakamisa umuntu. Sibuye size kwezokuthakatha. Yeah. Izizwe ezimnyama. Yeah. Lapho ke ngonyama sisuke sesikhuluma ngobugedla. Okay. Masikhuluma ngobugedla ke sisuke sikhuluma ngabantu aba dangerous kakhulu. Asigaya nanoma uba. Yeah. Izizwe ezimnyama ngoba impande le ejulile enesembatho sayo mabuyo iphothula. Yeah.
Yeah. iwujazi lomnyama ngicathi last time ngafika ngiyifakile iBoston yemnyama ngoba ngangizokhuluma ngobuthakathi Yeah. ijazi lomnyama iBoston emnyama bese kuzoba nento ethi ba inecklace ethanda ukucebezela ukuthi noma kuthiwa uyahlangana nabanikazi balapho osuku uyophothula khona ukwazi ukucommunicator nabo ukwazi ukubaxhopha bayathengwa indlela yakho kodwa ngoba lento iyimfihlelo ngikhona lapho engifuna siye khona kodwa leyo nto yini iyimfihlelo ushiye ukuthi sekwakhulunywa yonke into ku social media kodwa leyo nto imfihlelo lesake laphi ke ezizweni enjani ezimnyama Yeah. size kweyibovu kunabafowethu abadutshulwe egoli nabafowethu abafa ngendlela esingayi understand abanye abashona ngendlela esingayi understand Yeah. funisela umuntu phela mangabe eshona ngendlela esingayi understand simcuphe Yeah. ukuze ukuthi naloyo onesandla naye amlandele phela ngoba izizwe yimpande zokuphoqa Impande zokuphoza. zokuphoqa yimpande lezeyithubulile ehamba nemimoya Yeah. yeah so kazi kana ububani mntamkhulu zifuna insizwa eyinenjula yabuchopho futhi eziyazi imfihlelo yobunyanga ngoba ubunyanga bujulile Yeah. hamba lapho ke yasibuyeke size kumabutho amabutho ke ngizoyichaza ngicathi mhlambe wonke umuntu uqili ngebutho ukuthi ibutho izinto abantu abaningi Okay. nalo ke ibutho yimoya ethwetshiliwe ehlukahlukene eminingi nayo futhi ayikaywana noma ngubani so niswasho amabutho ngonyama uyakwazi ukuhlambe athubula lapha awuthubule lapha awuthubule lapha ukuze yonke mangabe kwamabutho okulwa yonke isituation ahlangabezana nayo akwazi ukulwa ngoba kunamadoda ahamba ayinodlama mhlamba amanye afa edubula afenza ukuthi nokuthi amabutho ayakhetha ukuthi uwathwebulisa emntwini onjani Yeah. yeah sibuye ngoba ijule lento yamabutho ke angifuni ukungena deep kakhulu kuyona ngoba izosiqhatha nabantu Yeah. yeah lapho ngikhuluma ngamabutho okula masikhuluma futhi ngamabutho amhlophe nawo abantu muthubula lapho kwakwabantu khona ababe yigwili ababe namandla athize ngokuhlukahlukana kwazo amabutho amhlophe lawo okuphakamisa abantu ushimini wena usuthatha laba bantu abekade bona bewuhlobo thizeni uzobafaka kwena ukuthi bazophakamisa abani wena sikhuluma ngamabutho kanjani lapho amhlophe okuphakamisa umuntu Yeah. sizovala ngamabutho nawo afola under isikhwama esibovu kuyaliwa lapho because nawo uyawazi mhlawumbe uyawazi umbalo already ukuthi uchaza ukuthini ingakho uzothi mawufika esigodlweni sometimes kube uzofika mhlawumbe ezinye isigodlo amagedla isikhathi esiningi kuzoba no red kube no black la amakhala ayakhuluma okugedla kahle kahle Yeah. nomuntu koyisangoma osuke eseqele ngale kwento ephila kuyena uzoyichaza kanjalo Yeah. ngicathi ke mhlambe wonke umuntu useclear according to ubugedla nobungoma nobuthandazi kanye nezizwe namabutho ngifuna singene kumajajika amajaji esikhathi esiningi ilezi izinto esiyane sithi thina yizipikili ngoba amajaji nawahlukene khona amajaji okuhlola khona amajaji okubethela Okay. khona nawo amajaji wokuvika Yeah. kunabantu njengoba ngisho ukuthi amanye amagedla ayahlola asebenzisa amajaji cause idlozi akanayo Yeah. ayagcaba afaka amajaji kuona azokwazi ukuthi aphile kona because lento ijulile yabo afaka amajaji kuona bese akwazi ukuthi ahlole ngawo angakutshela ngisho ke ukuthi wena uwakabani wazalwa ubani ID number yakhe ithi because amajaji into esuka ikhuluma kuwena ikutshela yonke into ngomuntu bese kuzoba namajaji agada umuzi ukuthi noba ngathi uyafika ukuthi uzowudubula lapha ekhaya amajaji afika abazi ukuthi avike Yeah. amajaji mina ke according to my own understanding amajaji ngendlela mina engikwazi ngayo angazi ukuthi umunye umuntu yena uwazi kanjani mina ngazi amajaji kahle lawa amabili amajaji ukuthi siyabethela ngawo amajaji ukuthi akwazi ukukhuluma nomuntu is either umthandazi mhlambe labantu abahamba lento zeinkonzo uyakwazi ukuthi mayingena esontweni akwazi ukuthi ahlole abantu So mangabe uyabethela emzini omuntu mfethu mhlambe kade kunenkinga lapho ke abalali la ekhaya wena into mhlambe oyenza lapha ukhipha something ufake something
mina akunento ekuthiwa wena khehla lami ungimbulula. Okay. Kunabantu abaphiwe ungimbulula ukuthi bakwazi ukukhipha izinto. Okay. Mina ngifake into ezokwazi ukubulala izinto ezikhona ngaphakathi egcekeni. Okay. Angiyikhiphi izinto ngoba lokho angikuphiwanga. Okay. Ukukhipha izinto. Okay. Ngiyenza lento ekuthiwa ngifike ngibulale izinto ezigqithiwe khona ngempande. Bese siyashonqisa kushonqa umuzo zonke sixosha imimoya. Bese ke mase sisuka lapho sikwazi ukuthi basifake bona ke ekhaya ngoba yonke into esiyenzayo kufuneka ukwazi ukuthi nedlozi elikhona ngaphakathi ekhaya lisamukele. Yeah. Sishonqisa nje umuzo zonke sifake lezo zinto singekaqala ukusebenza ngoba asikwazi ukungena emzini womuntu kunezinto vele ezikhona. Nedlozi la khona kumele basamukisele balenze lisamukele ngoba mhlawumbe bakhulume bona nalo likwazi ukuthi lisamukele. Ihamba kanjalo into ukubethela kunabantu abaphiwe ukumbulula. Lento funisela sisho ipho zethu zihlukahlukene. Angeke uzenze zonke kukhona lento wena okuthi kuyona. Yeah. Mina ngikude when uKems 2 ukuthakatha ukuphilisa uqinisa ngizosho kanjalo lezi ikhwama ezintathu. Lokho okuhlola angikwenzi, lokho kungimbulula angikwenzi, ukuqubula angikwenzi kunabantu bakho. So awubetheli wena? Ngabethela mina. Uyabethela? Yeah. Kodwa into engisho ukuthi lokho okuhlola. Yeah. Lokhu mhlawumbe ngizokuthatha inkinga yakho ukuthi nokuthi angikwenzi. Yeah. Kodwa ngiyabagayela abantu abafana nami abafisayo ukuthi bakwenze. Mina ngikufisa ukwenza. Yeah. Ngiright lapha engikhona le position engiyibekiwe ngagunyazwa ngayo kumele ngisticke kuyona. Yeah. Yeah, ngimi lapho. Ya ukubethela kusinkinga siyafika emzini umuntu usifaka izinto eziyobulala lemoya edestroyable. Manje omunye umuntu ke mhlawumbe umbuzo ovuka kimi uthi lezi zinto kusuke uyifakile uthi zizobulala lemoya kusuke ihlupha la ekhaya. Nayo ngeke hambe ihluphe yini because phela yonke into mfethu iphelelwa igarage. Yazi lento kanjani ngonyama ngizokukhuluma lokho ngeqiniso futhi. Yeah, please mfethu akuhlale kuloko. Lokho funisela sikusho ukuthi yonke into elwayo isikuvusiwe. Okay. Ngoba silwa ngalendlela nabo basuke bezovala ngayo. Because kufana nomzekelo umuntu kuyenzeka umuntu avuselwe isilwane esizohlala kuyena esizo destroy yonke into ayizamayo. Okay. Mase sikhipha kumele siphume ngalendlela lesi sona esifake ngayo. Okay. You understand? Yeah. So kukhona ukuvuselwa bese kuzoba khona lokho kwesibini ukulandeliswa. Okay. Into epowerful kakhulu ke lokho lesi sivuselwe ngoba phela kusuke kuthathwa umuntu emathuneni wazombathiswa wena wamgqokiswa ukuthi avale yonke into le wena ebhekene nawe as much as wena uzama kunento eblockayo yabo ihamba lapho njoba ngisho mina ukuthi okubalekile ukuthi senze ngalendlela lebona abasuke benze ngayo because angeke ulwisana nobuthakathi wena ungathakathi because ubuthakathi ngizokwenza umzekelo if kunabantu ngixolisa ukusho lokho ukuthi mina ngikholelwa kukhona yabo labantu labathandazayo ngixolisa angikholwa mina kukhona kakhulu ngoba baningi bethandaza kodwa bayashayeka. Okay. Yabo laba kuthiwa bake emasindiseni ntontontoni balula ngoba bakhohliwe imvelaphi yabo. Yeah. So ngifuna ukuya lapho bona abantu abashayeka kakhulu ublock izinto zabo nokuvaleka kwezinto zabo because bastick entweni eyodwa. Yangithola. So uma uthi ibona bashayeka kakhulu but at the same time ibona futhi abasho nokusho ukuthi igama lika Jesu yilona phela elisindisayo and noma ngabe uqhamuka umuntu ozane advice uthi hayi wena ushayiwe wena awuboni but nje uyena kuqala impela ophakamisa isandla. Kunemithi kehle egayayo ukuthi noba ngathiwa bayakushaya ungaboni. Yeah. Kunemithi enjalo ukuthi nje mawushayiwe wena ungaboni ukuthi usushayekile. Ukuze ungazulithola usizangithi kufana nohlala. Masimhlanyisa umuntu kunemithi ekhandwayo ukuthi ngisho ngathi uthi uyomlapha vele adloba kundelalwe ngoba ngithi lento ijeli ikhandiwe le. So nomuntu ovaliwe sometimes umqaphela ukuthi mawuvaliwe ngempela ngisho umuntu usunikiwe awubi nawo ngisho umdlandla wokusebenzisa ngoba lento isuke ikhandiwe wena okwazi wanze waqala wavela lapho ukusebenzisa izinto usushayekile. So ngifuna sithola ama symptoms mfethu abantu abashayekile njengamanje but abangaboni mhlambe nje 4 5 6. Ngifuna ukuya lapho ukuthi umuntu oshayekile sizoqala ngokuthi ngizoqala ngalokho akanaki. Okay. Yeah, number 2 umuntu oshayekile imali ngishayiphethe uzobona sekwenzekile mhlawumbe uplane ukuthi ngifisa ukwenza ukuthi uthi uyabona hawo angisakwenzanga awuyazi ukuthi imali iphele laphi because imali yona eyenza izinto zenzeke.
sibuye size la ukhohlwa ubuyena Okay. because into ebalekile kumuntu ukuzazi ukuthi uyaphi ufuna yaphi direction because ngizosho njalo ukuthi empilweni into ekufunisela ukuthi siyazi ufunisela ube nepotential Yeah. ube nemission ube nevision Yeah. yeah bakhohlwa yilokho ke abanye babantu bashaba ngaleyo ndlela baphila nje khona Yeah. baphila Yes. nje ngoba kuphilwa kodwa banayo iclue ukuthi mina ngifuna ukusuka leya ngiye la kanjalo okwazi balahla futhi ngisho ithemba yabo so kunabantu mfowethu abaphelelwe ithemba bangazi ukuthi bazophuma babhekephi bashayiwe kunomuntu othi ubuthakathe abukho ngiyane ngisho ngithi awu Nkosi akazi Yeah. yeah mawufika emzimkhulu uzobona ngamehlo enyama Yeah. so ihamba lapha ngonyama ngicathi ikhehla lami kukhona lapho osafisa ukubuza khona siqhubeke sihlabele phambili No, ngifuna ukuthola laphana mhlawumbe ukubuyela emuva kancane because uthe ukuyikha phezulu yashiya umbuzo kumina mhlawumbe nomuntu osekhaya yafisa ukuyibuza ukuthi wena njengomelaphi wendabuko onengane mhlawumbe eziyisithupha noma eziyisikhombisa yeah kufika ke umuntu uthi ngicela ungenzele umuthi wesichitho noma mhlawumbe ngicela ukuzomfundisa uthi ngicela unginikeze umuthi wokuthi ibandla linikele kakhulu ngifuna in other words wena nawu unengane noma unabafowenu ngolunye usuku abangaba manipulated kuleyo nto wena uthini inhliziyo nonembeza wakho uma ngabe uzomnikeza into estrong engadestroya negazi lakho ngifuna ukuyalana yabona njengoba ngisho ukuthi ubunyanga bunzima mose bunyangeni inhliziyo kumele uyibeke eceleni uyayikhipha keep inhliziyo ngoba angeke uze usurvive if uzothi makufika umuntu othi namhlanje ngifuna ukwenza ukuthi uthi wena hawu ngoba imihla namalanga sihlangana nento ezihlukahlukene abantu abaphila funisela abantu abaphila eduze kwakho ukwazi ubazise impilo wena le oyiphilayo engakho sibizwa ngabathakatha uthi uyathakatha asisenankinga siyakwamukela lokho ngoba vele siyakwenza ngiyalapho ke kuthenini ke masikhuluma ngomuntu lona ofuna ukugcwala kwebandla lezi zinto ziningi zihlukahlukene khehla kuya ngokuthi yena ufuna wapi amandla kunento esibiza ngokuthi ibunge for example ngizokwenzela nje isibunge segusha masikhuluma ngesibunge segusha ilapha esikwazi khona ukuthi uhlanganiswe ezimpande bese kuzothathwa ngixolisa ukusho lokho kuzothatha mhlambe izibi lapha ekugcwala khona it's either irenki ike moli uhlanganiswe bese kufaka kulelo gusha lelo as much as igusha libola kuba nalezi ayimpethu ilabantu abazogcwala lapha ekhaya bese sibuye size kwisibunge sokudonsa ke lokhu kuthiwa yibaso lokudonsa abantu ofuna ukuthi wena bafike lapha ekhaya bazofuna isizo nobahlambe bazolokhuza uyakhuluma kuyona lento ukuthi hayi mina ngifuna 1 no 2 no 3 no 4 no 5 yebo so ihamba kanjalo kube sekuzoba ke nalabantu abafuna amandla egcwele kunento esibiza ngokuthi amandla wokungale lento abasuke sebenika ugodo kunento esibiza ngokuthi ugodo ukuthatha lento esibiza ukuthi ukuthatha ke lento ehlukene khona abafuna ukuthatha khona abafuna ukuthi khona lento engithi ufuna kunabantu abafuna ukuphila ngokuthi bona bakwazi ukuthi baphile njalo ofuna impilo ukuthi akwazi ukuphila imali enormal kube nomuntu ofuna okweqelele osefuna ukuphoqa ke lowo sosuke sikhuluma ngomuntu osuke sefuna ugodo lento nayo ke esihlambe sikayichaza yena kodwa nayo inemgomo yayo but lezi impande engishoyo kwezibungu isibungu nazo ihlukene nakho kusayisibungu lokwegusha nakho kunendlela yakho but akuyona into engathi inemgomo nembandelo ngoba into ezokutshela wena ukuthi as much as ziphela lezi impethu ufunisela lento uphinde uyivuselele bese kuzothi ibaso as much as ibaso molibasa yabamemeza abantu awulali ungadlanga ngebaso because impande leyo esuke nayo idonsa abantu bese kuzoba lesibiza ukuthi amagona ngiye ngidabuka mangibona amagona ecela kuyona yonke indawo ngithi hawu kodwa uNkulunkulu wami nigona mfethu usulahla nami manje masikhuluma ngamagona sikhuluma ngezigubhu lento ecela ku social media akazuyibonana izigubhu mfowethu izinto lezi ezijule kakhulu ngoba nazo izimpande lezi ezithwebulayo nezinto ezijulile azigaye futhi nanoma ubani ngoba amafutha abakhona okukhandwa akatholakali kalula
indlela zokuthwebula kunendawo othola ukuthi mhlambe ziyagaza lapha ekusuke kuthwetshulwa khona ngoba lento le mangaba uyifunisela ukuthi ngithanda ukusho kodwa ngizokusho kunezinto ezingatholakali la efunisela ukuthi uhambele ukhanda le that's why ngithi ayikhandwa nanoma ubani naye safula kulabantu obashoyo abantu abanamathenda abantu laba bamasonto konke nje labantu abasebenza ngabantu ngizosho nabo abathandazi yonke lento leyo so nazo masikhuluma ngamagona sikhuluma ngezinto lezi ezijule kakhulu into ethwebulayo leyana inamafutha powerful inemithi epowerful engatholakali futhi kalula ngakwenzela umzekelo for ngithi mhlambe ngizokutshela nje ngefutha mhlambe lasithaki la ngisho mhlambe isandawana ngithi into engatholakali kalula upiano into engatholakali futhi nayo kalula that's why ngithi akuyona into nomubani ifuna insizwa ngempela esezinenzulu lwazi nasekuga so zonke lezo izinto ezifola kubona ngoba masikhuluma ngelokhuza ngempande lengisho ukuthi izibunge izithwalo izigubhu izinto zabantu abasebenza lezo ngabantu so uyaligcwalisa umlomo igama elithi wena njengomelaphi wendabuko ekhathini ngoma kuza kuma decisions okuphilisa noma ukubulala ukhipha inhliziyo uyibekele kusale nje ukuthi wena uya traditional healer mamela ngiyabona mangabe usebenza ebunyangeni ufunisela umuntu oze kahle ube muhle ayiphindele umuntu mayize kahle nawe bamuhle mayize kabi iba mubi so umeza kabi eba mubi ngokuthi mhlambe mfethu sigudluze umfowethu la kumele you accept njalo ngoba phela umsebenzi wakho angithi njoba uzobona izembatho ezihlukene ujazo lomnyama elokuthakatha afunisela mayifika ugqoke lo so let's say uza kabi ke uze enganeni yakho phela akwazi ngoba phela ingane mangeyama akwazi ngifana nomuntu akakwazi ukuza kumina ezoshaya ingane yami funisela aphuma yekomunye umuntu so which means ushaya yena wena awu phela moshaya ingane yami uthinta mina moshaya umngami uthinta mina wathi ifamily yakho uthinta umusha umfowethu kodwa mhlawumbe uzalwa ubaba omncane yonke kuya ngokuthi mina naye sinebhondi ekanjani mina ngizokutshela lokho ngixolisa ukusho uyabona nje bangikuchazela ukuthi ebinyangeni ufunisela inhliziyo uyibeke ecaleni ezinyanga zinomona ne yabona izinyanga nje mfowethu azifunani zizodwa ziyapretendana kuyiqiniso ukusho lokho ayifunani zizodwa ngoba ebinyangeni beke inhliziyo ecaleni kunabanye abazokufole bekutricknish ukuthi iyeke lento oyenzayo siyakubona nabantu beza kuyiyeka leyo kunama challenges nathi esihlangabezana nayo ebinyangeni ukuthi kuthiwa yeka thinti kodwa ngoba afunisela uzazi ukuthi wena ugabe nga ngabe inyanga yabona thina asandanga ngomlomo yabo njoba ngila mina ngizokhuluma ngobunyanga hayi ngegama lomuntu so ngizokusho lokho ngixolisa ukuthi futhi ngizokusho ukuthi izinyanga hlahle nomona njoba ngisho ufunisela ukuthi uzazi ukuthi ugabe ngani usangathi umuntu uphila naye izinyanga athi ukuzama ukushaya wena mayibotha utholakala mhlamba shaya umfowethu njoba ngisho ukuthi kungcono umuntu mangabe ezoshaya umfowethu aye komunye umuntu because usuke test mina lapho manje lidume mina ifunisela lidume mina ngoba mangabe uzothinta umuntu engiphila naye igazi lami lelo igazi lijiyile kunamanzi hamba lapho ilokho engakusho okusho ukuthi nakho nje ukuba i-traditional healer kuyinselela because ubhekana nezimo ezinzima yabona mfowethu mina ngiyane ngifisa ukuthi ngcono kuthiwa ngangiqhubeka nomculo ngacula ngayiphumelela ngomculo la ebunyangeni akudlalwa la kodwa angeke ngisho because ikhona abavele bathatha amabhayi bawabhinge behlule ukuthola imisebenzi bese bathi bayinyanga ngivele ngithule ngibukeke lapho ngoba ubunyanga bujulile mongathi ayibhuti ngoba uyinyanga asike sihlale ebunyangeni phela kunomdlalo inyanga sange phela sizokutshela ebunyangeni kunomdlalo mawukuthi uthi wena ngiphathela amampondo izulu awukume ngale kukhala impembe umdlalo omunye okhuluma ngawo izulu bhuti omdala kumele sitestane phela sibone ukuthi umandla yini before ugunyazwe into wena ngithi kufanele noba uyofuna umsebenzi moyofuna umsebenzi uyatestwa yabo ukuthi okay wena ukulungela yini ungena kule position nani nakhona ebunyangeni before ugunyaze kumele zikuvivinye zikunethe
njengoba ngisho okuthi nje izulu nje ngempela linombani Awu. ulithatha njengomdlalo wena. emzimkhulu ufika uthole kayise bathi induku zamabhaca ayishaya iziyavuthulula umzondo kabamzonda ngoba yabatukela bathi umthakathi obheke ngekhubalo ufike ekhaya lapha kudlala ubhuti omdala kukona ukuthi ke njengoba uthi mhlambe nawe kubone ngeke ungifice mina ngithi ngosebenzela emkhukhwini egoli akho ndaba egoli into abaziyagadwa ngogaya kanjani uthi mangabe uthi wena ngithi ngiyogaya izizwe amathuna segoli ayagadwa ngozikaya kanjani izizwe ngovuselaphi imfula amatyotyombhe lapho kuhamba khona yilezi lezi xolisa ukusho kodwa angisho kabi ngabantu abahlala eGoli kodwa phela masikhuluma iqiniso izinyanga lapho esikwazi ukuphila khona ngoba sama traditional what wadisho ngesizulu isilungu angisazi ngaphuma ka esikoleni kodwa engikusho ukuthi sisebenzisa imvelo kahle kahle ngoba funa sikhamba intaba siyakhamba ngakwithi sikhamba intaba sikhamba umfula sikhamba amathuna iziphambuko zendlela la eGoli akho indlela eGoli ukona imigaqo lapho kunezinto ezivuswa eziphambukweni zendlela kube nezinto ezivuswa emalibeni masikhuluma ngamaliba sikhuluma ikhona into ekuthiwa ikhwana lapho kuhlala khona otikoloshi ikhwana yabo ya lapho kwazi ukuthi ufuna ukuyokhanda utikoloshi uthatha amafutha kaXhama wamixe ngendlela yakho uyowathobulisa khona bese aba amafutha katikoloshi so uzowenza kanjani amafutha katikoloshi eGoli ngoba phela eGoli akho imfula imfudlana yabo akho ngishihlela somphafa umlahla nkosi lapho esikwazi ukuyophatha khona asikwazi yabo sengisholo ukuthi that's why ngithi ke mina kahle kahle isikhathi esiningi izinyanga ezigaya iqiniso zisemakhaya So uma ngabe ukhuluma ngendaba yezulu sesidlula kuyona inginikeza ama questions mfethu ukubheka lapha ukuthi umdlalo uphelelaphi lo mdlalo kuthiwani mangabe omunye uthi uyagadla kwagadleka insizwe siyahamba kanjani phela lento ebunyangeni bafowethu solukhuluma iqiniso ubunyanga into ebucayi njengoba ngikuchazela nami ngiyafisa ngathi ngaqhubeka nerap ngazi rapela ngaziculela ebunyangeni mawufile ufile and futhi asinandaba nawe kusuka lapho uzofa ungcwatshwe ikhambe kuyothwetshula umoya wakho usetshenziswe if bo powerful so kunalokho sikusho ubunyanga into akuyona ntana umubani trick le yanto into ejulile ya ungaboni nje sekumdlalo ukuthi nje umuntu athu inyanga nje uyabo so mangaba ukuthi funisela wazi ukuthi umdlalo obunyanga usukuvivinywa ifana ngithi social fela emsebenzini noma yisosha utrainer lapha uvathela ngombombo mawufa bazokutshata bakukhambisa ekhaya nathi ke mangaba ukuthi uyafa ebunyangeni wokwakho lo ushuthi awuqinanga enough uya kanjani emidlalweni ungekho fit enough for ukuthi uyodlala ngoba phela ebunyangeni akudlala ziyatestana izinyanga funa sikwazi ukuthi uyinyanga ngempela ungaba ukuthi nawe uzowisa igama lobunyanga uzodlala ngabantu ngoba phela masikhuluma ngobunyanga bachaza ubunyanga into ejule kakhulu akufani nesangoma mina angibhekani ke nesangoma but isangoma angibhekani nomuntu onento othi angikwazi ukwenza ukuthi ngoba khona into ukuthi njengoba ngisho ukuthi amagedla abantu abajule kakhulu thina sikhuliswa amagedla ihamba lapho nakho kunye nakho ngikushiya ngiyafisa ukusho lokho einsizweni ukuthi sikhonta sibiza ngedlisi ave beyicwasa abantu le yanto bayicwasa idliso ngiyafisa ukukhuluma ngoba akumele sikhulume ngezinto ezijulu kunabantu abaxekile mfowethu abangazi bazophuma bhekaphi abamoshekelelwa imizi yabo idliso lalingagayelwanga ukuthi kuzodlalwa ngabantu uzokhumbula ukuthi yabona esikhathini samanje abafazi banamhlanje bayahamba bazontshontsha inkomo zethu nje uyamlobola hlala uthi uyezahamba ngobani awazi ukuthi umzi nomuzi unesipikili sokushayela umfazi kunensithiselo yobudoda efunisa ukuthi amadoda ayazi umfazi ngeke uzothatha umfazi umbeke ekhaya esanomqondo esacabanga esaneso lokubona esathatheke esanemizwa imizwa ekumele ibe khona kumele kube yimizwa yakho njenganendoda funisela umngakho mangabusa umthathile mthathe nangendlela phela yesiko ubona amakhehla ehamba ohlala eGoli asebenza iminyaka afica umfazi noba kuthiwa kwakukhona ukukexeza kodwa akufani nokwamanje yabona idliso lalidala ukuthi lizovusa imizi impande yokuvusa imizi leyana ngoba funisela umuntu masomthathile angasabheka eceleni mela ahlala zabangwevu sazi ukuthi uyena obona ngisho isizukulwane salapha ekhaya
noma ngathi uyadlulela kuleli kodwa noma ngathi uyakeqeza azi ukuthi noba kuthi usehlalele izingane zakhe. Ingakho ogogo bethu basikhulisa baze nobomkhulu babehlala eGoli benza ukuthi kodwa idliso ilona elalikhonya ngalesa sikhathi. But ke kuyana ngendlela inyanga eligaya ngayo. Akhona vele amadliso enza ukuthi izinsizwa zibe yithithi bala bahlamba bodade ukuthi babe yithithi bala. Kodwa thina esiyaziyo into yobunyanga siyayichaza into ukuthi idliso asilinike umuntu ongaganiwe noba mhlambe ongaganile, ngoba sinika umuntu uthi abambe indoda yakhe, sinika umuntu uthi abambe umfazi wakhe. Idliso lalizele ukuzokwakha umuzi nobumbano ukuthi because njengoba siphila emhlabeni kunamagenqegenqe omhlaba. So ke siyathatheka sinamaphutha kodwa alingenzeki iphutha lokuthi kusasa uyithola umngakho eseye ocansini nomunye umuntu wehlisa cause zonke insizwa ziyakwazi ukuthi angikwazi ukuthola ukuthula sengihlele endlini nomuntu ombathe nomunye umuntu wesilisa, ngoba ushimizi lo muntu useyangiqhathanisa. Once umuntu wambatha nomunye umuntu useyaqhathanisa lo muntu loyo. If wena sekumele urecover ukuthi ukwazi ukudlula le ndlela yena enze ngayo, ngoba eqinisweni ukudle bele selikhuluma iqiniso lokuthi isho ngamnika imali yonke mokuhluleke lapha hlulekile bhuti. So yilokho ukuthi asifuni ukuthi kuze kufinele kanjalo agcine sekuqhathanisa. Ngichaza ke nento edlisa ukuthi abantu abangayithathi eziflama into errong. Kuyenzeka ke sometimes ithi into right but abantu bayiveze ngendlela yabo igcine sengazuthi into errong. Ufana nobuthakathi. Ubuthakathi nasibusebenzisa ngendlela right, sithakatha ngendlela right. Asimsukele umuntu ozothola ukuthi umuntu uyayiphantela uyayizamela umuyisela ukuthi angayindawo, or else wena kunomuntu wesifazane wamosha wamshiya nezingane aphika nabanye abantu. Funisela lapho phela sikwazi ukuthi naye umuntu uyaphila akwazi ukuvela umosha odadewethu bashiye kanjalo phela. Hamba lapho. Funisela wazi ukuthi umuntu omushayo umosha umuntu okanjani ophila nabo bani kanjani. So ubuthakathi ke into ehamba kanjalo bhuti omdala. Funisela lokho sikuququmbela ukuthi akusukelwa umuntu, or else ke ngoba noba ubuthakathi buhlukene khona umuntu othakatha ngenhliziyo. Na kumele sichaze lokuthi kunomuntu othakatha ngenhliziyo ukubambela izinto zakho ezingayindalo, lo muntu usuke sekuthakathile ngenhliziyo. Kunomuntu othakatha ngomuthi. Khona umuntu othakatha ngomuthi, khona umuntu othakatha ngenhliziyo. Kuzoba nathi esithakatha ukuthi sisize abantu abasuke bexakile ngaleso sikhathi ngobuthakathi, because ayikho into right ayikho into wrong emhlabeni, yonke into iyafana. Kuzinalo wenza into right komunye umuntu wrong. Manje umuthi yonke into efana emhlabeni uqonda ukuthi i-traditional heal iyafana nomfundisi. Ayithatha nje imithi thina. Ngithi bekusho wena ukuthi bazofuna izibunge kithi. Ku right ukuthi umuntu abize umuntu ngenkani, into ezisundeni ngenkani. Angithi ku wrong nakho lokho. Ayikho into right ayikho into wrong. Ngoba nabo abafundisi bayafika kuthina. Na abafundisi bayathakatha njengoba nathi sithakatha. Bayathakatha ukuthi kungena abantu. Ubuthakathi wanza wasebenzisa umuntu usuyathakatha. Kahle kahle igama lobuthakathi phela lisuke entweni yokuthaka. Ubuthakathi ukuhlanganisa imithi. Wanza wahlanganisa imithi usuyathakatha ngoba uyathaka. So wena umfundisi nenyanga into eyi-one kuwena? Akuyona into eyi-one kodwa usebenza ngendlela yakhe, ngisebenza ngendlela yami. But mina ngimgqiza iqakala ngoba siyafana, lokho umuntu ongcwele la emhlabeni. Kodwa out of 100% unyanga uyinika 50 umfundisi 50. Thina zonke uNkulunkulu basemhlabeni bhuti. Ngoba senza izinto zenzeke. Inyanga usangayithandaza mayikwazi ukuthi uma ufuna imali ikwenzele, uma ufuna ukubulala umuntu umbulale, yonke lento. Ngoba inyanga kahle kahle igedla uNkulunkulu wasemhlabeni ngoba wenza zonke izinto emhlabeni zenzeke ngale ndlela wena lo suku ufisa ukuthi kwenzeke ngayo. Siwo uNkulunkulu basemhlabeni. So ngizokusho lokho ngoba njoba ngafika ngeve emhlabeni kuthiwa khona uNkulunkulu. uNkulunkulu wami mina ngoba mina okwazi ukwenza izinto njoba ngiyigedla. Kwabanye abantu futhi abaphila kumina nguNkulunkulu ukubona ngoba ngiyakwazi ukubenzela izinto lezi bakayifunayo. It's not like ukuthi uma uNkulunkulu kumele uzothandwaza. Mawenza izinto zenzeke. uNkulunkulu wasemhlabeni ngoba abantu bafuna ukuthi wenze izinto zenze njani? Zenzeke. So mhlambe na uma kufika lapha na esigodleni sakho ikhona into ethi mhlambe uqala usebenzisa iBhayibheli ukuze wenze into zakho? Awubhuti angikholelwa nhlobo kulona, ngiyaxolisa ukusho lokho. Incwadi naye yabhalwa umuntu ofana nami. Kahle kahle emhlabeni ukholwa into oyikholwayo. Ngoba safika emhlabeni ukukholwa. Kahle kahle uma ukholwa wena umuntu okholwayo ukholwa into engakaze wayibona. Ngeke ngithi ngiyakholwa, angikukholwa. Ukholwa into ongakazi wayibona. Ukukholwa into ongakazi wayibona ngokwenyama. Ngeke ngithi ngikholwa umuntu engimbona kanje. Yebo. So lento engisho ukuthi into yeBhayibheli mina ngikholwa kuyona ngoba into engiyibona kanje. Mina ngikholwa into yakamoya, umoya okwazi ukuphilisa mina. Ngikholwa wona, ngikholwa into ekwazi ukungenzela izinto bese ngiyakholelwa
kuyona. Mhlampe abantu abafika lapha esigodlweni kwakho mhlampe awubahlukanise mhlampe kufika abantu abakanjani because you Yeah. still young but ubuke une experience enkulu kule nto oyenzayo. Kakhulu. Yabona lento yokufika abantu esigodlweni njengoba ngisho ukuthi mina ngiphathe izikhwama eziwu3. Yeah. Isikhwama esibomvu, isikhwama esimnyama nabahlambe bake baboneke abanye. Khona uma ufika lapha uzofika ubone nje kunama sign. U-black ngala, u-red ngala bese kuzoba nezimpondo. Zento esibiza ukuthi imbuzi. Because imbuzi yona into eyenza izinto zenzeke ngoba ubuphothula ngamenza umsebenzi wenza ngayo. Yayibona? Yeah. Yeah, so kufika umuntu ozothakatha, umuntu ozophila, umuntu ozocuba. Yeah. So mina ngikubambe konke but angimfuni umuntu ozohlola, angihloli mina. Angimfuni umuntu ozoqubula, angiqubuli mina. Yeah, sifika kimi soyazi inkinga yakho silungise lona. Ngibhizi kabi ukuthi ungabheka ukuthi mina ngizophosa amathambo, ngibheka ngifuna umuntu osethi manje sekunje senze leyo aphuma ahambe. Yeah. Umuntu othi mina ekhaya kunomfowethu ohlanyayo nakho lokho ngoba nabo basabantu bayaphila futhi nabo sibafaka imikhukhuni lapha sibabophe ngamaketango. Kahle kahle sodokotela nje njengoba sizibiza ngodokotela sinezibhedlela lathi ezigodlweni zethu zokulapha abantu labadinga ukuthi balapheke. Kuyafika umuntu ehlanye ndiza agoduke seyilento efunisela ukuthi abe yiyona ngoba uma ukwazi ukuthakatha uyakwazi ukubulapha ubuthakathi ngeke ulapha ubuthakathi ungathakathi. Okusho ukuthi nje lo muntu ongayibizi ngomthakathi kodwa uma ekhona ukulapha uyathakatha. Uyathakatha vele ngoba kunemithi engizoyisho lento leyo. Kunomuntu uyanathi mina ngithakathi kodwa isibhaga uyasiphatha isibhaga siyamshaya umuntu afi. Kodwa yena usebenzisa ngendlela lento ukuthi ayikho into right ayikho into wrong ngifuna ukusho njalo iyanga ukuthi wena uyisebenzisa kanjani leyo nto leyo. Asivale mfethu njengamanje ngenxa yesikhathi ngibheka into kokuthi mhlambe previous episode sike sakhuluma kayi1 kodwa sathi ukuthi yeah into yodadewethu mfethu abagcine belala nezigwili ngenxa yokuthi bafuna imali and lento umulale nomuntu kakhulukazi othwele because ayibona bakhipha kakhulu imali affecta kanjani mfethu emzimbeni ngifuna unabe mfethu kulento so that sizokhona ukuvala. Ngiqala ukuthi kancane ngeke ngiqale la yeah ukuthi angizokuchaza kakhulu kodwa lento imfihlelo kodwa inosizi nami ngoba ngumuntu ngiyaphila nginenyama nginegazi. Yeah. Dadethu ngiyacela ukuthi ngizothi ama-pimpers la abawasebenzela ngicela ukuthi babheke indlela abawalahla ngayo. Yeah baba alikhuluma eliqonde igama ukhuluma ngayo. Yeah ngizothi ama-pets. Yeah ama-pets babheke indlela abawalahla ngayo ngoba kunezigubhu ezidinga leyanto. Yeah. Nabafowethu laba abathenga imizimba nabo ngocela ukuthi noma ngathi uthengile umzimba kodwa isperm sakho ngicela ukuthi usithathe usifake ekhokhini necondom ungakushiyi lapho ngoba la ebunyangeni kunabantu abasebenzisana nabantu abahlala ema-BNB for ukuthola lezi zinto. Yebo. So sibuye ke size la ukujula ke lokho kobunyanga sibuye sizelana kodadewethu ngiyacela ukuthi noba ngabe kuhlupheke kanjani be patient isikhathi sakho sisazofika ungayithathi into efika kalula ngoba izophinda ihambe kalula. Kunamuntu ongalala nawe akunika u10,000 namhlanje bokuthi inhlanhla yakhe ihambile imali yokugcina eserious oyitholayo leyo ngoba kunezithwalo ezithi ifunisela ukuthi wena sebenza ngabantu besifazana kodwa la umuntu wesifazana usuyithathile inhlanhla imali kuwena kuyoba yinana ukubhasobe futhi nomuntu ozofika akunikeze athi cela imali ekhanyayo kuwena bese akunikeza imali eyiphepha. Ngiphinde sengizovala ngibuyele la ukuthi nabafowethu laba benza imisebenzi ngiyacela ukuthi ungathi uma ufikile ekhaya yonke into usebenzisa ukuswipe because idlozi aliyiboni into osukuze nayo kumele ibe khona imali ocash ufika nayo wena ekhaya. Sengizophetha futhi kunabantu abaningi nje obona kunezangoma eziningi njengamanje kahle kahle akuyona into nobubani obungoma kunezigubhu ezigayayo zamathwasa. Yeah lokho kokuthi kuzothathwa mhlambe ngixolisa ukusho lokho ngizokusho kuzothatha mhlambe yabona mayifika ithwasa lingena kumina so sika nje lento lebovu le siyisika bese sibuye size la oyinweleni sisika inwele bese yonke indaba enoboya siyisika bese siyayithatha sifala lapha emaguneni bese kuya lapha ekugcwala khona abantu kufike kunento nje kunale mnyama esithi umhlwehlwe lenyama lengazi amafutha because manje awukwazi ukucosha bazofika bayiphose ihambe la phansi seyibuthile ngithi lokhozi bese nase reg ngokunjalo emine
lesi ndawo kugcwala khona abantu ngisho njalo Yeah. bese kuyathatha kufaka lapha emagoneni wena masuphupha uzophupha wena unalezi inwele lezi zamathwasa uphupha ugqoke leyanto lezangubo leziyana wena usungitshela ukuthi sekumele uthini ukuthi uthwase so ngiyana nanokuthi ifunisela ukuthi ube patient ngempela ngoba kunabantu othola ukuthi uyathwasa namhlanje kusasa useyakuphumula nabaphule sezofika ethwase bazomdlisa izinkamba bamhlaba izizwe akwazi ukubona vele bamhlaba amajaji akwazi ukubona but it's a short period of time ngisho njalo into ezohamba iphele ngoba kusuke kusetshenzwa kunabantu abasebenza ngokuthi bona bafuna ukuthwasisa kuphela ngoba ukuthwasisa yakwazi umuntu umbize 40,000 30,000 umthwasisa abafuna ukulapha so nayo lento yokuthwasa njengoba seyiningi ingakho ngisho lento ijulile ngibhlungu umuntu mayevela abhinqa ibhayi nje ngobani ithohlambe nakayazi insithisele yalento kakayigqokile siyathokoza. Yeah, mfethu ngifuna ukuthi sivale ndoda mara i-contest osoyifaka njengamanje umubeka le ndaba yokuthi ikhona into enikhandayo egcinenza vele abantu sebethwase kakhulu mfethu. Umkhuba lo mhlambe obukuthi usazokwenzeka uma kusanezinyanga noma mhlambe nje uganga nje kwesikhashana. Ngeke uzuphele ngoba phela kunezinyanga ezele ziyasebenza izinyanga kahle kahle ezele umsebenzi. Mangimele bathwa makuthi nikhole kuthwasise nikugcwala amathwasa uzokwenza lokho afike futhi amathwasa ecala as much as wena unyathelile lapha erank la bhola ababeliphosile bafike bayithatha inhlabathi yakho akele unyathelile liyanto seyisebenza ngawe vele uzokuphupha lokho uphupha isangoma uphupha yini uphupha amanzi yonke lento le because bayakuphehla vele egobongeni ngezikhali zabo 3 ekseni bese nogobela umphuphe futhi. Okay. Usangangiphupha njengoba ngibiza lapha ezikhuphini ngithi amathwasa akafiki usangangiphupha. Ungiphuphe futhi ushe ngimbona luphungula. Yebo so leyo nto ihamba lapho so mina kanginankinga mayifika inyanga ithi ngifuna amathwasa ngiyayigayela isikhubu samathwasa afika amathwasa. Sisemsebenzini baba sinandaba nokuthi wena ubani kanjani. Hey Phungula ndoda wavele nje lento wayikhuluma ngesikhathi esirong sesivala. Which means kunama traditional healers athwase ngenxa ukuphoqwa ukuthi zikhona inyanga ezayifuna ukuthi zithola imali. Uzothola ukuthi angithi abanye abazilutho kahle kahle lento mangabe uthwasa uyathwasa bese bakunikeza umsebenzi. Asikho isangoma seqinise esisebenza kwaMlungu ngoba bayakuvala ukuthi inaka lo msebenzi wami uzoba kaMlungu esigodleni uzogaya nini. Yabo so lokho kuyiqiniso ke ukuthi umunye umuntu ukuthatha kanjani okwakhe kodwa nje ngokuseqinisweni ngibuye nakho ngiphinde ngithi ukuthi kancane ayikho lento ekuthiwa uthwasela ukuphila ayikho into enjalo idlozi if lingenile lifuna ukuthi wenze umsebenzi wayo likuthathe ngokukwazi yabe yagula vele ngoba leselifuthi unaka umsebenzi wayo futhi mase selifikile livala yonke into alikho idlozi elizothi hamba osebenza uthwasa usebenza sekubhlungu amathwasa siphatha amafoni manje amathwasa siphatha amafoni njengoba ngichazele ukuthi lento yokuthwasa singathi fashion trend njengoba ngachaza nje kunento eziyi-trend umthole etshwaleni faka ubuhlalo into yabantu abadala iyahlonishwa iyazilelwa bakuyona nomani ngeke ubuhlalo otshwaleni hayibo akuyondana noma ubani so lento engisho ukuthi ke so njengamanje mhlambe sihlukanisa kanjani inyanga okuyiyona nenyanga nje eyimbombayi noma sekunzima nokuhlukanisa sekunzima ukuhlukanisa ngoba izinyanga mina ngizosho nje ngizoqala ekuqaleni njengoba ngichaza mina ngeyinyanga kunezinto mina ngizokwenza umzekelo ngithi khona abantu abangenayo imali futhi abafuna ukusizakala ngizokwenza umzekelo inyanga zeqiniso azigijimisa imali mangabe unembuzi uyafika nembuzi bakwenza umsebenzi ngoba sisuke sisemakhaya inyanga zeqiniso zinjalo ke uzofika mhlambe nembuzi noma mhlambe nenkomo kulunga into yakho bese uyafika uzobonga ngalokho osuku uzokubonga ngoba into yakho isuke seyinjani seyenzekile yabo so esikhathini samanje kunezinyanga ozothola uzokuxhomela ngemoto into yenyanga akuyona yakho musuthatha ngomqondo ukuthi because ngizokwenzela umzekelo ngaye eMozambique mufika eMozambique because eMozambique asiko la nthini ezithwalo suke selanda imithi khona imithi othola ukuthi kunemithi imhlaya ngemhlaba imithi emzimkhulu khona imithi emilayo khona emsinga khona imithi emilayo khona Flagstaff khona imithi emilayo emthatha kanjalo so uyazihamba lezi indawo uthole le mithi bese uyihlanganisa ibe into eyiwani yabo ukwazi ukuthi kuphile because impande yaphila uyiphilise ngendlela yakho so lento engisho ukuthi noba ufikele eMozambique uzofika behlale ezindlini eziwubuxhaka ezibhedayo kodwa bazovusa umuntu ukuthi nawe uhlala ki-upstairs yabo so ukunyanga njengoba bunezigaba mina anga expect ukuthi namhlanje ngingaba rich
because Yeah. kusamele ukuthi yonke imali efikayo igayela abantu because njengoba kunezigaba kumele ngiqhubeke ngikhule njalo ebunyangeni because ebunyangeni kunezigaba zakhona. Njengoba kuthiwa akekho umuntu omdala akekho omncane, ishiyana ngokwathi ulwazi lakho selungakanani. Lento engiyana ngisho ngithi ungabheki mina, bheka mina lento le engiyenzayo. Because Engikwenze, uzajaha ukuthi uzobheka umuntu, lo muntu ombhekayo ngoba naku ukuthi mhlawumbe umdala akusho ukuthi unolwazi okwele. Kunezinyanga eziningi mfowethu ezineminyaka kodwa ezisagaya ezimbiza lezinto ezincane yabo ngizosho njalo. Umxolisi ukwenza umzekelo ngembiza because impande encane vele le. Ya abantu base ngaqala nami ngangisakhaza ngaqala ngayo. Kodwa kukhona abasake esigabeni sokuqala njengoba sengesigabeni ses5. Ezigaba zobunyanga ethi ngiyichaza izingaphi. So ikanjalo ukuthi ke iya ngokukhula lento. Ya. So ihamba lapho ke. Facebook, Twitter, Instagram utholakala kanjani mfethu kuma social media platform nenamba yakho phakathi? Ya mina mothe nje Mkhulu Phungula lapha ku TikTok uzongithola ku Facebook Mkhulu Phungula. Angithi kuzona zonke indawo mothe Mkhulu Phungula uzongithola. Inamba yami ithi 065 62 980. Angiphinde 065 62 980. Ya sekukuthi mawudinga ke lokho okudingayo sometimes angitholakali ke efonini ngoba sisuke esigaya. Yeah. Ya WhatsApp lapho uzongithola khona umshiya message sikwazi ukuthi sikhulume, so ihamba kanjalo ngoyini. Kodwa nje usugoqa uyatholakala ku WhatsApp kuyo leyo number, uyatholakala futhi ngokwekholi, kodwa umuntu mingakutholanga ngokwekholi akazame ku WhatsApp esho umyalezo uzokuthola umyalezo. Ya bese sibuye sengivala ukugcina ngixolisa ukuyandisa. Kunento engifuna ukuvala ngayo encane. Yeah. Ngicela abafundi baqaphele kakhulu, kunabantu esiphila nabo esasitshela ukuthi ngelinye ilanga mhlazana imvula zisinetha ibona bayobe isambrela kuthina. Yeah. Kodwa namhlanje ibona bakwazi ukwenisela imvula kithina le asisenazo izambrela ngoba sasithatha izambrela ziyosifikela zobe iqhamuka kubo. Kodwa namhlanje labantu esasibathembile bona benisa imvula ezizakuthina. Careful. Sithembe wena ungathembi umunye umuntu. Siyathokoza. Inamba yakho ukugcina mfethu 065 62 98095. Siphinde 065 62 98095. ayibize kancane ke ngoba uyagijima ucishe uzenze mina uzenze umsakazi. Okay. 065 Yeah. 62 Yeah. 980 Yeah. 95. 95. Yeah, 065 62 980 95. uDr. Phungula umfana omncane wenzulwazi ngaphasi kwentaba zamabhaca phansi kwelakithi Mzimkhulu. Danke. Siyathokoza. Nenzima Afrika enkulu siyabingelela kwabasithole nje ngasekuphetheni sivala kanjalo, siyaxolisa nje ukuthi sikuvalelisa kodwa sibe sikubingelela senzele ukuthi uphindele ngemuvi yokonke bekwenzakalane. Bekunzulu ngempela namhlanje, sinomfana osasemncane kodwa abantu abaningi babaza nje ukuthi bakithi ukhuluma izinto ezihlulwa ukukhulunywa zingwevu. Igama lakhe ke uDr. Phungula, ukuze ke bakithi uyithole ngaso sonke isikhathi uthola izinkulumo efana nalezi, like, subscribe, comment, share ama video ukuze ngempela every time ngabe uploada nje i-video uzoba ngokuqala uzothola ke izinkulumo ke ezifana nalezi. Hlezi sikhona ke ngaso sonke isikhathi okwakho ukuthi uhlezi nathi. Siyakubonga nje na ukuthi usasekhona uhlezi nathi. Igama lami nguSazo kwaSibiya Saruzin Income Tax. Ngiyagijima ngiyaleka khubalo limbiwe ebhekene ngiyodla amaganu nenkosi yami uMabhudo wesithathu kaTembe. Danko.